Kanti ke singena ohlelweni la isithi khona masisukume sakhe iTheku. Lolu hlelo ulethelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku. Kubalekile ukuthi ngasonke isikhathi abangani bethu bohlela abangani ke be VABS sikwazi ukuthi sihlale ke sizwe nje ukuthi ngabe yini eyenzakalayo ikakhulukazi ke emphakathini waseThekwini. Namhlanje ke sobe sino Councillor uNkosenhle wakaMandlala ungusihlalo weGovernance and Human Capital Committee emkhandlweni ke walo iTheku. Sizoxoxa nje naye sisho ndawonye sithi masisukume sakhe iTheku. Imbiko, iziphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano yeSABC. uKhozi FM luhamba phambili. Councillor siyakubingelela emsakazweni uKhozi FM. Ibingelele kumina istudio besengibingelela nabalaleli. Siqala isondo lokugcina uma sibuka kakhulukazi iTransport Month la sikhuluma kakhulukazi ngezokuthutha njengoba siphothula lenyanga nje kaOctober. Namhlanje sizwile ukuthi ke ungqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uBarbara Chris uzokwethula ke inhlelo ezihlukahlukene zentuthuko la eThekwini. Ungakusichazela mhlambe ngalezo nhlelo iziphi? Yebo kunjalo ungqongqoshe kazwelonke uzobe ela eThekwini namhlanje hamba nomeya wethu babuNonkosi baya kwethula ngokusemthethweni isitimela kuyitimela ezu300 sezakhiwe la ezwendakithi eSouth Africa. Isitimela se300 lesesizokwethulwa la eThekwini. Lokhu ke kusijabulisa kakhulu njengomkhandlu weTheku ukuthi umnyango kazwelonke ukwazi ukuthi ukwethula lolu hlelo la eThekwini. Lokhu kuyingxenye yomkhakhaso wabo kazwelonke ukubuyisela ukwethembeka nokusebenza kahle kweyitimela njengengxenye yomkhankaso wezokuthutha. Lokhu ke kubalekile ngoba ukuhamba kweyitimela uyaqinisekisa ukuthi mayihamba kahle ifika ngesikhathi akuna traffic safe ziyona yonke into ongasoyicabanga zokufikisa kahle emsebenzini zokufikisa kahle esikoleni nasekhaya. Lakho ke uyakwazi ukuthi umplane kahle uhambo lakho. Emva kwalokho ukuthi bekwazi ukuthi bathuleke lolu hlelo lezitimela bazothi besuka lapho baya endaweni yasesiphingo la khona umeya eyovula ngokusemthethweni inxanxathela yesitolo lapha ebizwa ngokuthi isiphingo shopping center. Lokuvulwa kwale center kuzokwakha amathuba emisebenzi futhi kukwazi nokuthi kukhuphule izinga lomnotho endaweni. Kusijabulisa kakhulu lokhu njengomasipala weTheku ngoba sekusiqalile sisebenza nenhlaka ezahlukene ukuthi ukuzela abantu ukuthi bezotshala izimali eThekwini bakhulisa umnotho futhi bakhe amathuba omsebenzi. Kuyacaca ukuthi le shopping center lapha eSiphingo nakhona izokuthutha izobe ingena futhi ngenxa ukuthi sobe sesidinga phela imoto ezikwazi ukuthi zisithathe zisibuyisele emakhaya uma sesiqeda ukuthenga. Kunjalo impela. Siyabona futhi ke nematasa kakhulu nakho nakusasa umasipala ke uzobusayina ke enye lease futhi namahotela ilangeni esingayibala singabala neMaharani. Ingabe lokhu kusho ukuthini emkhandlweni weTheku? Kunjalo impela sizobe sibatasa impela kusasa. Lokhu kubaluleke kakhulu ngenxa yokuthi sinomkhankaso esawuqalayo nje esikhathini eside sedlule ukuthuthukisa indawo lezi ezigudle ulwandle esibiza ukuthi ise-beach front. Ngakho ke silekelelana kakhulu nesikhonda samabhizinisi esibiza ngo-Southern Sun laba abezamahhotela abafake kakhulu imali abayingxenye yomkhankaso wethu ukuvuselela ukubukeka kwedolobha ikakhulukazi endaweni lezi ezigudla ulwandle. Ngiwafazile ukuthi iSouthern Sun Group isikhondla kulo mkhakha wezamahhotela futhi ifake imali enkulu la eThekwini ukuthuthukisa lamahhotela. Ngisikhuluma nje ngale ukutshala kwemali esikhuluma ngabo in particular bafake imali engange-billion rands ekuthuthukiseni kwaleya ndawo. Kusasa ingxenye yomkhakhaso sizobe sikuwona ukuthi bazotshala u348 million rands ukuthi bathuthukise not only ilangeni neMaharani kodwa amanye amahhotela abo amamalaphaya ngase-South kancane ebuyi-Garden Court South Beach kanye ne-Edward Hotel. Le investment le ibaluleke kakhulu ngoba izokwazi ukuthi silekelele kwimkhakhaso wethu ukuheha abavakashi ukuthi bavakashele eThekwini. Futhi lokhu kusijabulisa kakhulu ngoba kwenzeka ngesikhathi la khona siya emaholidini kaKhisimusi and sibe siyindele ukuthi si-attract sihehe
abavakashi abaningi and ke kuba namahotela asezingeni lomhlaba kusilekelela kakhulu kulokho ngakho ke uzothi ufika ngeKhisimusi sobe si-rating ngomumo siyitheku namahotela ethu akanokusho. Khansela siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kodwa mhlambe ke sesivala ngiyafisa ukuthi mhlambe sidlule kulokho siyasabona indaba ezibhlungu zokudlula komntwana welinye lamabhilidi eThekwini labantwana bangamawele omunye usasesibhedlela izolo siyasabona abantu bephuma ngomningi bebhikisha bebhikishela ubulungiswa emva kwaso lesi sigameko ingabe mhlambe ke nithini njengobuholi beTheku cha sifisa ukuthatha nje leli thuba sidlulisa amazwi okuzwelana nomndeni ngokushiwa umntwana sifise futhi nokuthi umntwana lo sesibhedlela engathi angalulama ngokusheshsha umeya nayizolo ube wathumela amathimba ethu ukuthi ahambe ayosibheka isimo ukuthi sinjani lapha ya kusazoqhubeka futhi nalokho umkhandlu weTheku siyafisa ukuthi abafanele basheshe bawenze lo msebenzi usheshe ufinyelele emaphethelweni ukuze umndeni uthole ijustice uma kukhona ekufanele ebalizelwe phambili kwaleyo mthetho wenzeke lokho njengomkhandlu wethu kube umsebenzi esiwenzayo kakhulukazi sesinesikashana nje sokuqalile kulolu hlelo ethiwe inner city regeneration ukuthi sizama ukuthi sivuselele amabhilidi akhona eThekwini siphoqa abanikazi bamabhilidi ukuthi bawalungise benze isiqiniseko sokuthi ayabukeka ngaphandle nangaphakathi futhi aphephile ukuthi ahlale izakhamuzi soqhubeka ke nale mkhankaso yethu ngoba sesibonile ukuthi uma ngabe kungenzeki lokhu ingozi ngaba ngakanani emphakathini yakithi siyathemba ukuthi imphakathi izosebenzisana nathi ibike uma ihlala endaweni emabhilidini anendlela yokuthi angaphephi ukuze sifike sizogcina umthetho siyabonga. Siyabonga kakhulu Khansela besenzela nje ukuthi sidlule nakuleyo ndaba leyo ngiyathemba ukuthi ke nangesonto lizayo sophinde futhi sikwazi ukuhlangana uma sizothi masisukume sakhe iTheku. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bathi sikhuluma ke la no Khansela uNkosenhle Madlala ongusihlalo weGovernance and Human Capital Committee emkhandlini waseThekwini.